kodwa manje sekunento engihluphayo mina manje. Sengiphuza igazi labantu abafileyo manje, sengiphila impilo zabantu abawu2 manje yabo, senginento engihluphayo manje, angisakhona nokulala ebusuku. Ngathi manje nginamadla engozi, kunento engihluphayo, angisa-understand ukuthi kwenzakalani. Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlazanga meva nina bendlonhle nophaphe ekhanda ehla nasezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Welcome to another exciting show of Izimpande ezama-Afrika. Sidingida sijule, sixoxa nabantu, sizwa ngey'nkinga zabo abahlangabezane nazo ey'ntweni ey'thinta ukuthwala noma-ke ukuthakatha, ngoba lento yokuthwala nokuthakatha yinto eyodwa. Xoxa nawe-ke sizozwa ukuthi nawe uthini comment section uphawula ngalolu daba. Igama lami King Sichaka, ngwalapha kaLuqa. Ngiyanamukela once again. Qhubekani like and subscribe, nandise umndeni ukhule usuku nosuku. This is Black Life TV. Asike lo hlelweni lethu namhlanje sizwe ukuthi ngabe lithini udaba esiza ngalo namhlanje. Mntaka baba sawubona. Sawubona njani bhuti? Sekhona njani? Hayi siyaphila mfowethu. Hayi asibonga. Ubani ubhuti? Hayi bhuti ukhuluma no hlala esigodini saseMadingeni. Endaweni yase emagingeni, endaweni yaseNdingeni. Emagingeni ndengeni hey kwakunenganga. Ukuthi iyahambisana emagingeni endaweni yaseMandengeni. Okay, you're right. Sengiyakuthola ke Mzilikazi. uThemkosi Yeah. Manje awusithatha usibeke nje ukukhula kwakho lapha endaweni yangakini. La ukhule khona ukhule kanjani, wayesesikoleni ubufunda kanjani? Mhlawumbe ke sizwe ekhaya qala ukuthi umndeni onjani ekhaya bangani. Cha, wena bhuti ngisho ekhaya sihlala nje khona ugogo, umkhulu, ubaba, masuba imndeni nje obhuti nosisi. Sikhona sibaningana nje impela somndeni ophelele nje yabona. Sona isikole bengifunda kuso ngaphesheya. Phesheya nje asikho kude kangakanani la ngifunda khona yabona. Kuthiwa nesikole ngifunda khona kuthiwa uSovondlo. Uvondo ngale nje komfula kangakanani nje. Ngebreak yagoda ukuyohla. Mengisekhaya nje ngikubuka nje kanje. Ngiyakubingelela nje musekhaya ngomemeze nje ukuthi sisondelene nje kakhulu yabona. Manje khona kunomuzi wamakhalwane kuthiwe kaDlamini. Kunomfowethu wakhona abengikhule naye njena. Obhululu wami nje mfethu oThimene, uThemkosi noThembane yabo. So muthi thinje nambe ngisabele yabo, kodwa noma ungamemeze mina umemezana kuthiwa sikusabela mina yabo. So lo mfethu njengoba nje ngisho ukuthi ngikhule naye ungeyohlukanise nje noma kanjani yabo, because bengazi into yakhe azi into yami yabo, nje nje nasahlukani ngisho esikoleni sekhaya segroundini yabo, nje into kanjalo. Yeah. So na okay sa end up akasikhula ke sifunda, so sesilana ko grade 10 kanje yabo, ngase ngiba nenkinga, sengiqala ngiba nenkinga yokugula yabo. So sengigula ekhaya ngoba ngikhona nabazali ekhaya yabo, bekuthatha nazo indlela zabo zokuthi ngigcine ngize ngikwazi ukuba ngilapheka. So bengisa kodokotela bengibuyise, bengibuyise. Uphethwe yini? Bengiba nenkinga yokuvuka lenyawo yabo, kodwa manje ngingazi nami ukuthi kwenzakalani yabo. Okay, la ekhaya bengise kodokotela bengibuyise, kodwa manje ngingaboni ngathi manje khonto yenzala ngawuboni umehluko. So kanti umngane wami vele uzwa hayi uthi uzwana ubaba wakhe umlapho wendabuko vele. Abantu bangena bayaphuma kuyena yabo, uyelapho uyaziwa nje vele nje ukuthi usomaqhuzi vele uyayilaphela yabo. Okay, so ngase ngibuza cha wami nakho nami kunenkinga, ngeke ngize ngikwazi ukuthi ishuye lapha ekhaya ngiyobuza kubaba ukuthi mhlawumbe ngangilapha yini yabo, kwenzakalani, because nami sengikhathele nabazali sebekhokhe kakhulu yabo lento leyo. So nathi ungwane nami hayi bafu akunankinga, sithi ishuye lapha ekhaya vele ukhona ubaba, angikholwa ukuthi mhlawumbe engakujikisa uma uthi uzobuza into kanjani. Hayi mngane nami okay inkinga sihamba sangakhona yabo. Baba hawu mesiya khona ubaba unjani, kuyaphila siyaphila nathi. Okay, ngimbekele ke story sami. Okay baba, emasontweni adlule yabo ngiyagula, so ukugula kwami ngiye emaklinikhi yangisizakali. So manje sengize ngathatha isinqumo sokuthi angize la ngizobuza ukuthi ngabe kwenzakalani, because manje odokotela nonesi sebeshulekile bona yabo. So na okay ubaba waseke eqala ke sengitshela ngoba umuntu ezulu ke vele, waseqala esesho ukuthi hayi
kunento something eyafakwa lapha egcekeni ekhaya so lento iyagcina isi-affecta mina. Okay. Yebo lento leyo so ngoba i-affecta mina lento leyo yena uzokwazi indlela ukuthi ekwazi ungilapha lempahla yabo sona mengilapha eSouth umeqo kanye iwumeqo nje ukusho kwakhe ubene umlapho wendabuko lo umeqo yabo so methi hayi uzongilapha okay nami vele ngiyamethemba because ubaba kamngani nami yabo ayikho into engazi nami ngayinqabela ukuthi hayi kanjani baba okay hayi baba engiqumise enginike nje into ethini nje angazi ngayibiza ngani lento kodwa khona uthi uyaqhuma uyaphalaza sona wase ngikhiphela nento ezozeyingcabo futhi wathi ngikhumule iskipa khumula ibhlukwe wangicaba wanginika nezinye ishandisi nje engazi ezincane ngoplastic yabo uma ngilala ngiyaqhuma ngiyachela egcekeni uyabona nje zonke into ekanjalo nje so okay ayikho inkinga kwaba njalo ngempela ngayithatha lezi zinto lezi zababa ngayisebenzisa kwaba ukuphela kwazo so mayiphela lezi zinto okay ziphela vele khona into eyenzakalayo kimi yabo okhombisa ukuthi no ngathi khona okwenzala okuncane ngathi kuyalulameka kancane umehlo okay ithana lento sihambile isikhathi yabona yagcine sekuba ngathi manje isiyangigolisa ngathi manje sengiphethana naye ekhanda ke manje uyayibona lento leyo nanokuthi noma uma sengizizwa wena bhuti yabo angisazizwa ngiyimina nje wena bhuti yabo dlelana yabo ngathini ngothi ngoba ngihleli nawe nje kanje sogcina sihleli nje mina nje sikhuluma kodwa but umoya wami awusekho kula esikhona khona sinaso amafupho sophila impilo embili sengiphila impilo embili kuyimanje yabo sengiphila impilo yasemkhathini ngiphila impilo yasemhlabeni because izinto ezenzakalayo kuyimanje ngithi uma ngihleli nawe umoya wami ugcina usuhlubuka enyameni yabo endapho usendaweni emgedeni like nginabantu engabazi abakade bafa ubonze umuntu kade wafa lo muntu yabo ngiyamazi ukuthi kade wancwantsha kodwa manje ngiyibusi ngifuna kanjani lana uyabona ukuthi nje kuphila ngegazi kule ndawo le kusetshenzwa ngegazi uyabona ukuthi nje yonke into emuva la imuva nje ngegazi nje yonke into esebenza igazi yabo sona nasekhaya yabona gcine sebeyinaka lento kodwa manje uma beyinaka bengayinaka ukuthi ilakhe into zezulu beyinaka ezinjengomuntu ophana nalo ekhanda manje because njengomuntu manje osehlanyayo ke nje manje osenga understandeki ukuthi kwenzakalani yabo so noma bengiphakela ukudla yabo ngizodla but ngeke ngize ngidle mhlawumbe ngizoshaya ipini embili ngobani ngihlezi ngisuthi yabo hlezi ngisuthi hlezi ngisuthi because ungasho ukuthi igazi ngoba la ngifika khona ngifika ngilethwe libhawuli ngegazi la ngifika khona kulo mkhali kule ndawo sengikuyona mina yabo ngisengilethela ibhawuli ngegazi ngizophuza lona yabo so ngalenkathi bengilethela ukudla ke ekhaya kanti vele mina ade ngekho vele la ade ngilanga kwenyama kodwa ngokomoya yabo bengibona bona yabo kodwa ngokomoya mina ngekho la ngingali yabo so ngalenkathi ngidla ke manje angisadli kakhulu sengithi 1 2 ngibeke lapha ngenxa ngisuthi yabo sona okay umngane nami ke aqhubeke yena esikoleni yabo afunde okay agcina aqede umatric aphume kumatric ngoba ngagcina ngakwazanga ukuqeda isikole umatric agcina ngawuqedanga nje ethole angifikanga nje kona umatric yabo sona uthe umngane nami esefunda ko-university kanje esedamebuya ezongichecka ukuthi kuhamba kanjani mntami yabo le nto leyo yabo nami ngimtshela yabo ukuthi hayi ngiyalulama kodwa ngingafuni kumbhodlela yonke into ukuthi ngisengibe nama issues kanje because uzoba traumatized because lo muntu ngiyamazi ngiyamazi lo muntu ukhule nami yonke into ebhlungu enzeka kimi yonke into enzeka kimi iyazwela kuyena yabo so okay ngimtshela time nganami ngiright yabo kuyenzeka ukuthi nokuthi yabo kodwa kuyazama ukululeka yabo hayi kube right yabo sona hayi abuye mngane nami esikoleni ngiqhubeke ngiphile lempilo esangishilisa la ekhaya inzima lempilo le uyabo because nento efuze ngabe manje ngiyazenza angisakwazi ukuzenza because mase ngibanjwe lento le okay sona okay umngane nami esabuye esikoleni abuye uyofunda ne uma ebuye ukuyofunda okay ngibe nento yokuthi angihambe mos
ngithi shwi yabo ngiyobuza kuyena umngani nami yabo noma kodwa but nginovalo ukuthi ngizomqala kanjani ukuthi mngani nami kanti ubaba wakho wangenza kanjani yabona because manje sekunento manje engayiboni sengiphila nezibhoke mina kahle sengingasho ukuthi mina ngisemzimeni ngiphila impilo eziwu2 nje manje ngiphila impilo nabantu abafileyo ngiphila impilo nabantu abaphilayo yabo ngiphelele manje impilo eziwu2 mina uthini umngani wakho yabo so manje uma ngiyake nomngani wami ngithi mngani nami ngicela ukubuza mngani ungadini yabo ngale date ngiya lapha edladeni ngiyocela ukulashwa kwenzeka kanjani yabo so Abraham ngoba naye vele akayazi into yokulashwa athi Abraham akunasikenga avesishiwe la edladeni siyobuza wathi ubaba uthi qhubakala kanjani ngahlahla yabo because uyena umuntu oyimntu onangi okay hayi ayikho inkinga mngani nami shone sekhona ekhaya bese ekhaya nami bese simthola ubaba ade sabhizi nje vele kusana nabantu bephuma bengena beyapha endaweni ubona hayi ubhizi vele okay sibalinde bephuma abantu 10 sesisodwa egcekeni sengiyabuye sekhona uthi hayi baba ngagcina ngifikile la ekhaya ngizocela ukulapha malana nenkinga zami ngize nazo washo ukuthi ayikhumbula ke vele yabo sona ngase ngimbuza so ngase ngisho ukuthi emva kokulapha kwami baba yebo khona ngabona ukuthi ngilaphekile enyaweni kodwa manje sekunento engihluphayo mina manje sengiphuza igazi labantu abafileyo manje sengiphila impilo zabantu abawu2 manje yabo senginento engihluphayo manje angisakhona nokulala ebusuku ngathi manje nginamadle engozi kunento esengihluphayo angisa understand ukuthi kwenzakalani empilweni yami manje because manje sengihlukumezekile kakhulu yabo lento leyo so manje ubaba naye nje ethathe nje ngomoya phansi yabo kungabe umuntu ngathi kunento enje akayazi yabo ethathe ngomuntu ophansi yabo asho ukuthi hayi ahlahle inkinga eyaba khona iyodwa yabo ngalenkathi ethuma undodana lo umngani wami impintja yami ethuma endumbeni phela ukuthi eyolanda lezi impahla lezi encane ukuthi zichabe wafike yena waphambanisa amabhodlela emsamo yabo mephambanisa amabhodlela emsamo akazi phela nangithi uyathatha uyabuya nayo uzonikeza ubaba uyathatha ufake emzimbeni wami njengekhambi elithena ufuna ungilapha lento esenyaweni ngithi uyezwa lento sona seyasho ubaba uthi inkinga yaba la ukuthi undodana wanginikeza ikhambi elwrong wena ikhambi omele uthole ikhambi lokuhlala mbulelo lo osenyaweni yabo inkinga wena ikhambi walithola sengiyabona ukuthi ngoba uchaza wena wathola ikhambi lesithwalo ngephutha wena wacabela ingcabo zabantu abathwalayo ngephutha now ubona izinto ezibonwa abantu abathwalayo baloko ukuthwala ungakusebenzeli ungangisebenzeli mina akungenzeli next because ngakuthola ngephutha vele akuyona into engayiyela ukuthi ngiyoyilana ngaya mina ngiyofuna usizo kanti ngofike ngithole lento le yabo ngoba sengithole lesithwalo asengilethela imali silethe nje kimi kodwa nje manje silethe inkinga yabo lezi inkinga lapha mina sengikhipha imali le mali futhi abe iza kimi Antoni uyabona uhlele ekhaya njengamanje awenzi lutho and bacabanga ukuthi uyahlanya but inkinga yenzeka lapha umblame wakazi no ngeke ngiblame because wathunywa ubaba nami ubaba mase ngithume angibusa ngeke imlento ubaba mangase ngithume ethi indodana awuthathe into ukuthi lapha ngahamba ngayo ethatha angiyazi angithi uthi angiyithatha but ngithethe ngibuye akaze esho ukuthi hey akhona lokho wathatha wayisebenzisa ezi into eright yabo manje thini ke plan ukukhipha lento phela ngoba sengibuza ke baba ngayenza kanjani ukuthi mhlawumbe ngigcine ngiyikhiphe ngaphandle because manje sakwazi ukuphila naye wathini ubaba wathi ubaba yabo ndodana into ezokutshela yona yinya kuphela lento ngoba esengiyifakile angisakwazi ukuyikhipha kwasho lo mjomba mina fakile mina hayikhipha washo nje kanjalo ubaba wathi njengoba sengiyifakile bonke abeza la ekhaya bezofuna lesi sithwalo isithwalo lento le yabo bonke abafika la ekhaya bezofuna lesi sithwalo lesi baze befe naso because uma sesingenile asibe saphuma kanjalo nje yabo now wena uphila impilo wazi ukuthi uzofe uma impilo engiyiphilayo sengiyazi ukuthi lento engiphila nayo sengoze ngiyongena la egodini khuluma nabantu besizwe ukuthi ufuna ukusizwa ngani yabo
Ingakho ngithi ngicela usizo kwabanye mhlawumbe abangakwazi ukuthi bengilaphe kulento engikhala ngayo because manje sengathatha isithwalo ngongenhloso. Eish. Yabo. Bengayonhloso yami ukuthi ngiyithathe lento kodwa ngoba iphutha elenzeka la engingocela khona ukulapha. Manje sengiyacela ke nabangakhona ukuthi mhlawumbe ngithole usizo ngikwazi ukulapheka because angisakwazi ukuphila kanje. Yabo ngoba uphila nje ayikho into eyingcono ukuthi mangcono phela ngiyibulale straight kodwa ngikwazi ukuphila impilo ezimbili engiyibonayo yabo. Manje ngithi angizelelana ngithi nje angizocela usizo kwabantu bomdabu mhlawumbe abazi ukuthi yini akangisiza ngayo because okungenzeka ukuthi ubaba ongenawo amandla okungisiza kodwa ukhona omunye ongaba namandla okuyinqoba lento. Mfowethu asibonge isikhathi sakho nokufika nje la singalona lo daba sithemba ukuthi ababukeli bethu bayaluzwa futhi basokulekelela. Hayi kubonga mina futhi umdala. Babukeli beBlack Life TV emakhaya nizuleke udaba lamfowethu ekhuluma ngalo uthi yena wayengaqondile ukuthwala kodwa wayehlushwa ukugula okuseyinyaweni agcina umngane wakhe semsiza ukuthi amyise kubo ngenxa ukuthi ubaba walomngane wakhe owayephatha namakhambi nje okulapha. Kwaphambana nenkomishi lapho kuma bethumela umngane wakhe ukuthi akawulanda izinto azogcatshwa ngazo wathatha izinto ezirong zafakwa egazini lezi zinto zimbonisa izinto ezimenza aphile impilo embili eyedwa sometimes ihlala emkhathini eindaweni esebumnyameni aphile nabantu abaziyo basendaweni asebashona aphuze igazi aphile ngalo sezobafika kulo baba bamtshela ukuthi kwenzakalani ukuthi baba mina engibenza lomkhuba basuke bezothwala futhi akaze kube khona umuntu ozokhishwa angiyikhiphi lento umuntu uze afe nayo. Uthi ke yena kungenzeka ukuthi ubaba ongakwazi ukuyikhipha kodwa khona umunye umuntu ongakwazi kumsiza ayikhipha. Ucela ke uxhumana neBlack Life la ku-comment section na ku-email address usitshele ukuthi wena kukhona nolwazi noma into ongayenza ukuze akwazi ukusizakala abuyele endaweni efanele. Gama lami uKhengisichaka ngwakaluqa le Black Life TV kanti igaba lohlela ke izimpande zama Africa kuhle masihlangana kubuhlungu masasihamba sithemba ukuthi sophinde sibonane futhi ngokulandela sale kahle.